Nanoma ungakhala uyenzeni, at the end of the day ayikho into ongayenza. Umuntu uyenza akufunayo nge-private part yakhe. Umuntu uyenza akufunayo nge-private part yakhe, anikwe ubra G, because why? Isemzimbeni wakhe and uyohamba nayo kuphi? Emgodini, because eyakhe. Bashadile, siyababona bafaka amaringi, lilililili, he linyalo, he in in, but at the end of the day umuntu wenzani? Wenza kufunayo ngani? I-private part yakhe. But asemithini choose ayikho emudini. Mara space sokusummarize la, ngikubeke isikhona very skilled, isikhona sharp grade. Ngijola nomfo, akukho kutheni, siphusha umjolo, akusiyi nonsense, imhlolo, akusisifebe. Bheka ubuya nakusako, umjidi uyajola. As usual, njengoba bonke bajola. Cool, nothing new, no, nothing new. The only thing enew yifebe zakhe lezi azishintshashintshayo, right? So ajole, athole intombi entsha. Ngibuka ukuthi ngathi ucomile. Ngiyathanda ukuthi umuntu makabonisiwe ngimshiftele so that i-true love yabo izokhona ukublossoma, because bathandana kakhulu, basuke bathandana kakhulu ngendlela yokuthi, yazini, badinga ispace. Awuthi ngitshetshele morago, ngibagaye ispace sokuphefumula, yangimama. But eke ingishaya ngokuthi umfo mina akashongo next kimi, ne net. Mina ngibona masenzeni symptoms uma ngila endlini ukuthi okay, khona okunokuza bakudunisise here and there. Alright, cool, ngiyibona kwezama, yikho ngitshelile, angimama. So ngimconfronte, alwe, alwe, alwe. Ngithi, yazini, thi ngiphume emabhozeni man, umfana lo ibhoza yini, kumele ngiphume kuwo, yabo. Ngimshayisa ngomoya, ma ngimshayisa ngomoya, good shot, because uyayazi i-new love, i-new love ayifuna ukudisturb, bafuna, yabo, bafuna isikhathi sabo, bafuna i-peace of mind. Nanoma umfonela uyakwata because manje sekabonisiwe, sekathola istuff esisha. Cool, ngiphume kumjitha, yamama. But ijive ukuthi ngikonela ukushifta i-relationship yawa, because why? I-relationship yabo beyisame ngami, relationship yabo beyisame ngami. Ngonela ukuthi igodlo yathi phohlo. Mjidi uyangifonela ukuthi kimi, bengiyislima. Uyayazi le saying le ethi, "You don't know what you have until it's gone"? Yeah, ngiyayazi. No, I know it. Inkinga wena usuke wabona ngathi mina nginonsense because nanguthola umdidi omusha and forgetting ukuthi nalo wami umdidi musha komunye umjida.